phakathi masebexoxile wathi uKotane sengikuzwe kahle ke manje kule NEC meeting ezayo ulifaka udaba ngizobe sengingekuwena nangempela balifaka yaxoxwa kwaphikiswana isikhathi eside kodwa ekugcineni bavunyela ukuthi iqiniso leli isikhathi sokuthi kuchitheke igazi sesifikile. Kubalulekile ukwazi lokhu ngoba ngesinye isikhathi uma umlando singawazi singenza amaphutha namhlanje ayenzeka kwabadala mhlambe ngisho abadala bangawenzanga ngoba singazinikezanga ithuba lokucabanga kahle hle. Kwathi ngemva kokuthi sekwenzekile lokho yayisithi ke i-leadership ye-ANC ngeke kulunge ngoba kwakukhona inhlangano ezahlukahlukene ezazakhiwe ngenxa yobandlululo eSouth Africa ngoba uma uyiNdiya noma umlungu noma ikhaladi ngaleso sikhathi wawungavunyelwe ukuba seduze nomuntu omnyama. Umthetho wawuthi i-ANC abantu abamnyama bengavunyelwa ukujoyina labe ngikhulume ngabo base bakha ke ezabo inhlangano iSouth African Indian Congress enembono efanayo ne-ANC kodwa yayingakwazi ukusebenza no-ANC kanye ne-Coloured People's Congress yama-Coloured kanye ne-Congress of Democrats yabamhlophe kanye ne-Trade Union Movement okwakuthiwa yiSACTU. Ile 5 eyayi kuthiwa iwumbimbi ngaleso sikhathi. Kwaba khona ukuthi ke kuyafanela ukuthi kuyoxoxwa. Ngeke i-ANC ixoxe yodwa kufanele ukuthi ozakwabo laba nabo babe ingxenye yalesi sinqumo. Wabizwa lo mhlangano owahlala ubusuku bonke ixoxwa le ndaba bagcina bonke bevumelene ukuthi isikhathi sokuthi kuchitheke igazi sesifikile. Ngikusho lokhu bafowethu nodadewethu ngoba into esiyenzayo bangaba khona abayithatha nje ukuthi siyaganga nje. Sihamba emkhondweni wabaholi abadala ukuthi ngeke sivume ukucindezelwa forever. Fanele sikhulule. Ukuyikhulula kwethu ukubuka emumva emaqinisweni ukuthi saze sazabalaza nje kwakwenze njani. Ibalulekile lento. Kulapho ke okwathiwa lenhlangano yethu esiyakhayo ezochitha igazi so ibiza sithi yini na? Umongameli kaKhongolose ngalonkathi uChief Luthuli waxoxa indaba ende yezinsizwa zabantu abamnyama indlela ezilwa ngayo nokuthi zenzani zihlonipha kanjani nokuthi induku yethu yokuqala yokugcina umkhonto ohlala emsamo mawuhlaselwa uthatha wona ulwe ngawo ukuze uzikhulule. Wathi mayiqeda ukukhuluma kanjalo yonke indlu wonke lamaqembu engikhulume ngawo athi elethu kwase kwakhiwa umkhonto wesizwe ke owuzokhulula isizwe bunzimeni ngoba umbutho obukhona ungasekho. Yilo mbutho ke umkhonto wesizwe owenza into engajwayelekile eSouth Africa. Wathi abantu abamnyama babengavunyelwa ukuphatha ibhamu okwakuthiwe nje ngisho uphatha isagila masesikhulu amaphoyisa okwakufanele ukuthi abone ukuthi siyangena emlonyeni na. Uma singangeni siyingozi wawuboshwa ngoba sasiphucwa yonke into.
kwaphoqeleka ukuthi siye emazweni angabangani bethu asempumalanga, ngoba asemntshonalanga abonisa ukuthi awabona abangani bethu. Eqinisweni umongameli uTambo ngenkathi ethunywe ukuyokhuluma nabo bathi ngeke bona baqeqeshe abantu abamnyama, ngoba labantu abase South Africa ihlobo zabo, abangani babo, abakwazi ukutraina thina siyobulala abangani babo. Ingakho amabombo umholi wethu uTambo abheka eMpumalanga. Lapho ke safike sathola khona ukuqeqeshwa, sakwazi ukuthi silwe endaweni elingenayo ngebhamu nathi ngayo yonke indlela okwakufanele ukuthi silwe ngayo. Yilokho kwathatha inkululeko kwayisondeza, ngoba phela impi yaqhubeka futhi yayikhula futhi yayenza umonakalo la eSouth Africa. Indeke indaba ngengene kuyo, kodwa kwaphoqeleka ukuthi kufika isikhathi lapha amazwe asentshonalanga evuma khona ukuthi akukhulunywa bakwethu, ngoba bengafuni ukulahlekelwa ilelizwe lakithi. Bakhuluma ke nabelungu labaphethizwe beapartheid ukuthi akukhulunywa bakwethu. Sakhuluma ke, ilokhu kwasiletha lapho khona sathi sonke siyakhululeka ke manje, ngoba sasazi ukuthi uma sekukhulunyiwe kungenwa esigabeni sokulungisa izinto, sokuyeka ukulwa nendlela yokwenza bonke abantu bezwe babamba iqhaza ekuphathweni kwezwe. Sasazi ukuthi uma sesifike ngale sofike egcineni njengabantu abamnyama sithola inkululeko ephelele. Kwenzeka ke lokho kulento abaningi abakubiza ngokuthi kwakuyikhodesa. Ningeke imininingwane yakhona engeke ngangena kuyo, kodwa kubalekile ukuthi sangena sinethemba lokuthi lo government of national unity wezizwe zonke ezihlangene ozoba khona iminyaka emihlanu wendlala ucansi noma isikhumba sokuthi siqhubekeke manje. Kuyofana ukuthi ngemva kwalokho ebese siyaphatha njengeqembu, kulapho ke sesiyokhuluma khona yonke into esifunayo, silethe imithetho efunwa yithi. Yilokhu kungaba ngekusenzeka, lokho kusenze ukuthi sesifike la esesifike khona. Sifike la hayi ngoba sithanda ukuthi sakhe umkhonto wesizwe, silethwe ukuhlupheka nakubukelwa phansi ngayo yonke indlela oyicabangayo kulelizwe. Uma sikhuluma ngokuthi abantu abaqasheki bathi ke phecelezi kuthiwa yini konje, kuthiwa yi-unwhat unemployment. Uma kukhulunywa nge-unemployment kukhulunywa ngendlela emnyama, akekho omunye ukukhulunywa kahle. Uma kukhulunywa ngabantu abahlala emkhukhwini yithi, akekho kolunye uhlobo ohlala emkhukhwini. Uma sikhuluma ngomuntu ohlala noma imaphi lapho kuthiwa kusemakhaya khona, uyaphoqeleka ukuthi uma ufuna umsebenzi ahamba ekude. Ungasuka kwelakini eNkandla noma kumaphi uye eGoli, ufika uhola imali encane bese kufanele uzondla ulapha eGoli, uphinde futhi uondle nabantwana lapha eGoli, ngoba mase uhleli lapha awazi ukuhlala wedwa. Ebese futhi ukuphinde uyokondla ekhaya. Umuntu omnyama kuphela onjalo, akekho omunye. Bonke zonke ezinye inhlanga
zihlala ndawonye zonke. Awukho umuzi ohlala wodwa njengeyethu, lapho hamba khona ingane yakho izikhohle uthi uma ungena icabanga ukuthi uyinunu ngoba ikwazi ibaleke icashe ngoma ithi mama nunu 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 ngoba ikujwayela ikwazi yaqala ukukubona. Umama unomsebenzi ukuthi ajwayeze lengane ukuthi ubaba lo. Ingane lokhu imbheka ethi ngoba kushuma kodwa iphinde ibhekele nunu athi no ubaba ithi lapho. Kodwa emhlophe umuntu uthe ngena nje eminyango ibishaya isingisi daddy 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 bisondela. Thina sibekwe ekuhluphekeni singabanikazi bezwe. Obaba mkhulu nokhokho balwa. Ake sithi ke izikhali zabelungu zazinamandla zasehlula. Ngabe namanje sisangahlula ngaleyo ndlela ngisho. Ingakho sekungasaliwa manje kuyakhulunywa nje. Ngoba amandla aseyalingana. Isikhathi ke lesi sokuthi sikhulume ngokuthi thina sikhululeka nini na kulamakhamandela. Uma ulalele kuthiwa bayaphela abantu babulawa izigebengu, mhlambe babalwa mabekhona abamhlophe. Abantu abafayo bebulawa izigebengu yithi thina abantu abamnyama. Ibangelwa yini leyo nto ukuthi kube khona ubugebengu? Inhlupheko, ngoba abantu balambile abanakudla ukudla bazokudla. Uma kungekho ukudla ukubona nakho ke next door uzokwenza njani? Ungazufe uyakhokhoba umuntu yokuthatha lokudla. Kusho ukuthi indlala nokuhlupheka kwethu yikho lokho kusinikeza igama lokuthi thina sizigebengu, asinangqondo, asinalutho nje. Siphelile ke leso sikhathi ngoba asibona abantu abanjalo. Siyisizwe esilungile, esinomusa, esiphanayo. Kukhona kade benza kancane basiphushele kubeni sibe zigebengu. Basiyekisa amasiko ethu. Bathi uma wenza amasiko akho uyosha esihogweni kwendoda emnyama ephethe imfologo ende egovuza abantu lapha. Akushiyi ukuthi kuyoba njalo kwabanye abantu. Uma thina singasukumi simele, ubani ozosimela? Akekho. Kuningi ke esesikhulume ngakho ngoba kudala sikhuluma. Ngifuna sazi ukuthi sifuna manje ukubuyela endaweni yethu njengabanikazi bezwe. Abahlobo bethu abafika kuthiwa yini konje uma uzocela indawo ukuhlala? Angizwa le yakho uthi amasetha ngesizulu kanti kuthiwa yini? Ifika namthwala nakho uyeza umehluko. Uyawuza umehluko baba. Ngoba ngiyazi leyo isho ukuthi usho ukuthini. Ofika nomthwalo bakukhipha endlini, bangene nomthwalo wabendlini, benze yonke into. Sifuna iphele lento ngesihle. Sirecognize ukuthi singabanikazi bezwe. Uma ukhuluma ngabantu la abahlupheke kusedlula sonke, ilesizwe sakithi esakhe kakhulu mawusuya ngasekugcineni kwezwe.
ibona abahlushwe ngendlela eyisimanga eqinisweni ifika namthwalo zazifuna ukubabulala zibaqede baphele nya njengento eyenzeka kwelinye izwe kuthiwa kuse-Australia lapho abacishe babaqeda nya amakhoyisana eqinisweni kwaze kwakhohleka nje ukuthi abantu bakithi ungazi ukuthi ukukhuluma ngabantu abahlukile kuthini bebe umsizi kuzimilela la kanye nathi kulesimemezelo esisenzile sisenze kubafowethu amakhoyisana sihlangene nabo lo bekhuluma la inkosi yamakhoyisana sesibuye emhlanganweni eminingi naye sixoxa usizi lomuntu omnyama saze sahlangana nabaholi bamakhoyisana bonke savumelana ukuthi sizobamba ngasandla sinye kule game inkosi le ndaba ezitha ukhuluma na wonke abantu abaphethe ngaphansi kwakhe amanye amakhosi nabanye nezikhulu zakhona ukuthi isikhathi sifikile sokuthi amakhoyisana angasali ngaphandle kulomzabalazo okulungisa izwe lethu ukuthi sonke isizwe samakhoyisana sithatha isifungo sokuthi sizoba amalungu omkhonto wesizwe throughout the country angikhuluma manga ukhona nanguya ukumkani and siyakhuluma sivumelene ngoba ziningi izinto ezithintekayo lapha umhlaba wonke lwamhlaba waziyo senzansi nentshonalanga kwakuwalabafowethu wathathwa wonke abaningi osifika nanto amazwe abacebile anegolide nesiliva besixoxa lolo daba nenkosi ukuthi ngoba phela nabo bayazi lanto bayithatha la sohlangana mase siyisizwe esihlangene kahle sifune kubuyelo wamcebo bawazi nokuthi ungakanani umcebo wambe wathathwa hanjiswa abanemali kofanele bawuthenge mawufuna ungabuyi sithola imali elinganayo ngamanye amagama senza abafowethu nodadewethu lento okuthiwa ngesizulu ingqayizivele yokuthi sixoxa udaba olukhulu kangaka oludala obese likhohlakele bese kucatshanga sengathi kwakuvele kunje kwakungenje sitheke ngoba abafowethu abaphethizwe njengamanje balahlekelwe umkhondo ukuthi lelizwe liya ngapi balithatha balibhekisa ngapha and baliphusha ngendlela enamandla and abafuni nje usondele eduze kwabo asikwazi ke ukwenza njalo salifela lelizwe noma lafelwa obaba bethu nokhokho bethu ngabe sesinye isizwe uma singasho ukuthi ayilungiswe lento iyalungiswa ke manje lento ziningi izinto esizishoyo lezi engisho manje ngenzela ukuthi sonke silazi iqiniso ayikho ke indoda ethi mayazi iqiniso icashe ngemva cishe ngakhuluma igama elinzima iqashe ngemva kwendlu yahloniphisa mawuyindoda ulazi iqiniso awucashe ngemva kwendlu angisho lengubo egqoka ugogo awucashe ngemva kwentashinga
kufuneka usukume uma uyindoda ulungise okonakeleyo. Okunye kwezinto esikhuluma ngakho esifisa ukwazi sesike sakhuluma ngakho kaningi ukuthi into abasinqoba ngayo ofika namthalo ukuthi bathatha amakhosi bawaphuca amandla, bawaphuca ukuthi awumtsinso okuzimilela la abekwe amakhosi amadala awazalayo akhona ngegama. Uma ubheka kahle ngisho ikhansela likahulumeni linamandla adlule inkosi. Isimanga leso, asikwazi ukuvumela lokho. Amakhosi iwona abusayo ngisho lapho kwaphuma khona abamhlophe. Amakhosi aphethe abanabo mongameli, bano prime minister, ondunankulu abaripota ebukhosini bezwe. Uma beyenza bona thina ngeyindaba singayenzi, ukuze kube khona isithunzi nokuhlonipheka kwezwe lethu eAfrika. Amakhosi kufanele abuye. Into ke le umkhonto ozoyenza. Yingakho nje sithi sifuna ngelanga lokhetho indlu emnyama ivote ndawonye ngo 2/3 majority. I 2/3 majority iyona ezokwenza sibuyele esimweni sezwe lethu, sihlonishwe nathi. Abezombusazwe bona bazogcina ngokuthi babe seqenjini elithile elizowina amavoti amaningi ebese liyathunywa abanikazi bomhlaba ukuthi siphathelene umhlaba abafana. Kuzothi uma sibona ukuthi niyaphuma endleleni sinikhiphe sifake abantu abaqotho ukuze kube khona ukuhlonipheka. Namhlanje abantu sebenza ukuthi izwi lamakhosi lingabi lutho, kungasuka umuntu kwakhiwe abulala umuntu, inkosi ayisenazwi, sekufanele kuye emaphoyiseni. Amaphoyisa kube yiwona azobopha lo muntu, abese yamthatha amhambisa amsejele, abese chargwa, ebese kuqhamuka amadoda nje angawazi okuthiwa ilokhuzana omantshi kanye nalabo abafunde kakhulu. Kuthiwa yini konje bona? Amajaji. Senike nayibona into enziwa amajaji. Uma ekuzonda, akuzonda ngempela, akugwebe noma ungenacala. Kodwa lokho akuwona umsebenzi wawo. Uma ke senza lokho sibuyisa isithunzi. Akuze ukufa umuntu endaweni yenkosi kulindwe ikhansela esayobizwa. Amakhosi kufanele abe namandla okuthatha inqumo lezi ayizithatha ngesikhathi selembe. Kwangekho mlungu othathele inqumo, sasithathele inqumo futhi sasingenawo ngisho lento okuthiwa ugwetshela intambo, ngoba sasineqiniso. Umuntu sasikhuluma naye simbeka icala azazi ukuthi unecala.
zasingeziningi igebengu ebese uma limlahla icala ahlawuliswe isizwe. Ingakho kwangekho sigebengu nje. Umthakathi kuphela wayebulawa. Sasingamyeki kumthakathi masike sambona. Ngoba ubulala abantu ngongekho emthethweni. Uyena kuphela owayebulawa. Futhi wayengabulawa kahle, wayebulawa njengempi. Sasibaza ikhonkwane ezincane. Simchathe ngazo. Uyoyibonela yena ukuthi kosanini. Ngoba ubulala abantu. Akekho komunye esasimbulala. Ngoba inhliziyo zethu zinhle, icala sasilithetha. Abaziyo ngisho lapho esithi khona kusemakhaya kulwa khona izimpi. Uma isilwe yaqeda, isilanyuliwe, kuyaxoxa ukuthi bekonakelephi. Uma sebethi kiphelile, ebese kuthelelwana umlotha. Ngeke ukuthi ngoba thina sabulawa sabaningi nathi sifuna ukubabulala. Iyakutshela ukuthi singcwele kangakanani thina bala eSouth Africa nase-Afrika yonke. Sizoyishintsha ke lento ibuyele lapho okungeze ukufa khona abantu befela ubala. Kuyiqiniso ukuthi abantu bayafa. Abangasebenzi, abalambile indlala ibakhokhela ukuthi bantshontshe babulala abantu. Umuntu agwaza umuntu namhlanje usiyamdubula. Embone egqoke kahle ecabanga ukuthi unemali engenayo. Uma semsesha kukhulutho, umuntu usefela ubala. Sifuna ukuletha ubulungisa. Sifuna laba basifica la basilalele basihloniphe sisebenzisane sihlonipheke sithola into etholwayo kungathathwa igolide nesiliva lethu lihanjiswe thina silambile la liyokondla abantu esingabaziyo. Amakhosi siwabeka phambili ngoba angabanikazi bezwe. Ezinye inkinga ezehla phakathi kwabo siyalingana nazo ukuthi soyixoxa silungise. Ngoba siyazi ngenkathi kuphangwa izwe kukhona okuningi okwakwenzeka. Kufuna thina siyakwazi ukwenza lokho. Ziningi izinto esifuna ukuzenza. Uma sikhuluma nokuthi lokhu esikushoyo namhlanje imbono yabantu bakithi abathi lelizwe lifuneka ukuthi liphathwe kanjani. Sithathe lokho nje lokusikhuluma ngakho. Sizwa ngani? Yonke into okufanele ukuthi yenzeke siyizwa ngani? Njengoba ngeke ngasho ekuqaleni sinemthetho esiphetheyo ongeyona imithetho yethu yokhokho bethu. Umthetho wabafowethu nodadewethu abafika baqhamisa imithetho yabo. Lena bayibiza ukuthi Roman Dutch law. Ngebhadi akukho Roman phakathi kwethu la. Akukho Dutch. So imithetho le esibusayo ungeyona yethu sivumelelani. Soqeda lo fanele sibe nomthetho wase-Afrika, the African law. Ziningi izinto esiza nazo esizozichaza kahle sesizifake emqingweni eminingi ukuthi sifuna ukubusa kanjani. Sifuna ukuthi ingane zethu zifunde mahala eziqhamuka emzini ehluphekayo. Ngoba le nhlupheko esinayo akuthina esayidalayo.
yadalwa izifiki zasiphuca konke, zaphuca konke, zasiphuca umhlaba, zasiphuca yonke into. Ngoba yiba benze njalo, sizoyithatha ke lezinto sithola imali sifundise ingane. Ingane azizugcina ku matric. Sifuna ingane efunde yadlula ku matric. Enalento okuthiwa i-degree. Enalento kuthiwa ilokho kunye. Hayi PhD usukude kakhulu. Funa lokho kuse. Ine? Anginizwa. Hayi DA ngibizile DA lo ekhulumayo. Sebengitshenile abaziyo bathi diploma. Yebo. Ngoba inkinga esenziwa ngayo ingane zethu zifuna ukufunda into elula esikoleni. Ebese ziphasa singawuthola umsebenzi. Kanti uma ufunde izifundo eziqotho noma ungawuthola umsebenzi uyakwazi ukuziqalela owakho umsebenzi ube ubasi. Sizoyiphoqa ke leyo nto izokwenzeka ngenkani. Umzali ongafuni ukuthi senze njalo mhlambe songase sifakene ejele. Ngoba wenza ukuthi kube khona i-citizen kulelizwe lakithi engakwazi ukwenza lutho. Izophela lento ukuthi abantu abaqashiwe. Nya. Konke lokho kuzophela. Zonke lezinto zokuthi kunezingane eziphuza utshwala ubusuku nemini zizingane ezingenamali bese zikhuthuza abantu ukuthi ziphuze sizoyiqeda nya. Ngoba sakha iSouth Africa entsha enabantu abaqotho abahloniphekayo abakhuthele. Sizoyiqeda futhi nalento ukuthi ingane ezincane ezingakafiki ku-18 seyiqhela izisu. Wakwayizwaphi leyo nto? Alikho noma linye izwe la emhlabeni elineyingane eziningi eziphikwa uyise njengase South Africa. Sizoyilungisa naleyo. Ingane yakho moyithanda ayikhule ngobunono nangokugezeka nangobuhle nangenhlonipho kuze kufike isikhathi ukuthi ithathwe iyokwakha umzwayo. Ngoba sinazi ingane obaba bazo ngoba bancane nabo abanayo nemali ukuyinikeza lutho. Ebese beqala nabo ukuntshontsha abantshontshela izingane zabo. No. So iqeda leyo nto. Kufuneke singesabani ukukhuluma amaqiniso. Sizwe sakithi singahlekwa. Sikhona. Siyezwana. Matric enkambeni. Nabona amasosha ukuthi akhona. Uyotrainwa lapha ya ufundisa ubuntu nokuthi uzolivikela kanjani izwe lakho. So zenza ke lezo zinto. Ingakho ke sifuna ukuthi siwine ngamalengiso. Ngoba singawinanga ngo2/3 kunokuvela abanye basiphikisa singakwazi ukuyenza lento. Ingakho nje ngithi bakwethu labo abangafuni noma abesabayo ukuvotela umkhonto wesizwe esidlangaleni abangene lapha kulela gumbi bavotela umkhonto wesizwe bavale la.
uma bebuza ukuthi uvoteleni uthi ngivotelele wakithi kuyothi ke ngalowa nyaka leya minyaka eyisihlanu usungaphinde ulivotele iqembu lakho mawubona ukuthi lokho kuyasiza. Mina nje nginenkinga ngokuthi amaqembu maningi too much aseyinkinga iwona senza ukuthi sihlupheke more asethatha imali zabelungu ukuthi uye eParliament sekuyinto yokuthi usethola umsebenzi. Uma sesizenzile lezi zinto abantu bakithi abazuswela kangaka ngeke ke sihlupheke. Buka nje umehluko. Angazi noma nake nayizwa lengoma yekhehle lidala elalifika ejele for the first time. Lathi ihlatshelelwa enye insizwa yangapha kwezinye indawo. Yathi ilele seyivukile iboshwe. Kufika abasejele hey ulaleleni mnomzane. Yathi awu kwela kithi angivuki ngakayithola inkomishi yetiye. Mina ngiyithole kuqala. Bathi uneminyaka emingaki? No 14 wonke. Nami na 28 nje kuphela. Ungibona nje. Ungamangalweni ukuthi 28. Awukwazi ukuthi sesibadala sibangaka. Sekufanele ukuthi manje silwe nezigebengu. Ukuthi sisuse izigebengu ekubuseni kwezwe ngoba zizigebengu. Kufanele sihlale mase sibangaka siphumule sidlalise abazukulu. Angithi siyajabula. Izinto lezi ezimbalwa engizishoyo esizozenza zokulungisa izwe lethu. Uma senze iminyaka emihlanu yokuqala sonke sebe sesibona masuqeda ukuthi ngempela libuyile elabantu abadala. Ngiyacabanga futhi ukuthi uma sesibone ngoC ukuthi selibuyile sonke siyovotela iqembu labakithi bomdabu. Ngoba kulabo abaningi nibavotelayo nibatholela umsebenzi yokuphela abanandaba nani bafuna ukuyhlala eParliament. Noma sebese eParliament abaxoxi ngenhlupheko yethu. Bayixoxela ngento zabo nje kuphela. Engiye ngikuzwe bekusho kuphela ngaze ngikuzwe okunye. Kunje phaka umuntu athi bathini konje? Point of order. Point of order. Lisiza ngani order? Alisizi ngalutho. Nansi into engifuna niyazi ikakhulukazi amalungu alombutho esubiza ukuthi yini konje? Konto wesizwe. Ngibese ngikhohliwe. Nansi into ebalulekile. Angifuni ukuvungama umuntu athi ngoba ngiyilungu nje nami ngifuna ukuye eParliament. Asikwazi ukungena eParliament siba ngaka. Ayikho lona. Siningi izinto esizozenza ngaphandle kwaseParliament zokusiza abantu bakithi. Leli qembu silakhele indlu emnyama. Asilakhelanga iqembu kuphela. Angifuni nje kube khona abantu abazoloku bethi mina bangikhiphile elistini. Kanti ubulwela ilist sonke lesikhathi. Asilwela ilist, silwela ukushintsha impilo yomuntu omnyama. Ake siyeke lokho bakwethu. Ngathi sathi ukuthi ngeke siyokhethweni singakafiki ngale. Ngangiqeda khona lokho. Ngabe sekukhona sebedubulene. Ngathi soba yini ngibiza ngithini konje ngesilungu lento siyangikhohlwa. Interim. Thank you. Interim structures.
Interim structures mean structures esikhashana. Isikhashana. Kodwa kukhona kuseleso sikhashana asebe bathi ngingavuma kanjani kuze ngifikele. Deda wena, deda. Suka. Hayibo, ayenziwe lonto. Sike samthola wenza njalo. Ngeke aphinda sithola isikhundla. Somncintsha noma ngabe behlakanipha njani. Sendaba ungayibuzanga. Ngeke sithi silungisa izwe. Ngenkathi silungisa wena uyalibhidliza. No. Ayenzeki lonto. Uyabona masifika ekugcineni ihlanje lokuqala. Wonke umuntu omnyama uyebesazi ukuthi kuhamba kanjani. Mase sifika lapha akekho yohlupheka. Akekho ngeke aqashe. Lokhu sikwenzela thina sonke. Asingabanga ubalaka. Abantu baze baphathelana ibhampela nje. Kodwa uthi uyilungu lomkhonto wesizwe. Hey, uzowenza njani amasosha ngaka? Bonke lamasosha akwazi ukudubula. Uma ekuthola azokwenza. Ingakho ngiyangithi akufanele bela ngaso sonke isikhathi. Ngoba khona abanye baphatha isibhamu nje abona ukuthi maye babo wenkosi yamo wanda msebenzi imali yonke engekho. Lalelandla leli phuzu ngilisho ngoba laba abangamalungu eNational Executive Committee njengoba soyibiza kanjalo akekho noyedwa kubona oyoke ayoba uminister. Akekho. Ngoba into ebulele ama politicians kulo 30 years ileyo nto ukuthi bahlafuna mhlathi yombili ngala uku-NEC kufanele ukuthi adrive le organization ngala uyiminister kufuneka azidrive yena kulokhu ngoba phela uyena usha umthetho. Uyayibona lonto? Akekho ke laba abazobe beyi-NEC asizukusho ukuthi balambe. Le organization izokwakha imisebenzi amafame ayo le awaya amafame azokwazi ukuthi aqashe abantu abaningi bahola imali ebese laba abakwi NEC bazohola kulama fame. Imali yabo soyilinganisa neyo minister ngoba sifuna baba amasela. Kodwa nje ungasho ukuthi ngoba ngila nami ngobe ngiyi-NEC uma uthe ngiyavuma ukuthi ngizoba yi-NEC awukwazi ukuba iminister noma udeputy minister. Siyezwana? Sebenzela abantu in the true sense of the word. Nami ke ngishaya isingisana sami esincane. Uyabona ke? Ibaluleke ngendlela esimanga lento. Ngoba i-corruption ilethwa ukuthi umuntu uphethe abesephatha abantu ngezansi abesefuna imali kubo noma bona bamnunisele ngemali kuzophela nyalo. Ngeke sibadala sibangaka sisukumela ubani. Siyezwana? Uma nje yabona nje ngemva kokhetho ngifuna zonke insizwa nentombi nomama abaqotho sizobhala lemthetho ezobe imithetho nje ebhekene nomkhonto ngqo ukuthi umkhonto usiphethe kanjani. Siyezwana? Ngikusho lapha ke sibaningi kangaka angifuni ukubona umuntu ngelinye ilanga sexabana nomunye uyoxabana nami lo akangazi ke mase ngithukuthela.
angithukutheli maye baba ukuze kuphela inyanga. Siyezwana. Awafuneki amasela kumkhonto wesizwe owakhelwe ukulungisa izwe. Siyezwana. Namhlanje ke sihlanganele ukuzotshena izwe ukuthi sizoliphatha kanjani. Nathi sonke malungu sazi ukuthi iMK izoliphatha kanjani lelizwe. Noma ngabe use Western Cape, noma ngabe use Limpopo, noma ngabe umaphi, sizobuswa umthetho owodwa sonke. Siyezwana. Sifuna kube khona ukuthula noxolo kulelizwe lethu. Kuphele indlala. Kukhona ezinye izinto esingazi ukuzisho manje. Kodwa ezizongena mase sihamba. Laba bantu abahlakaniphileyo abanikwa imali abantu bangaphandle ukuthi ababulale lelizwe. Bazi kahle ukuthi lo mkhonto mawusuphethe sizobakhipha one by one. One by one. Kufanele bahambe bayo resigna kuma handlers abo. Ukuthi ngiyacela impela ngeke ngiphinde ngikusebenzele kubi. Siyezwana. Ngijabulela lokhu ukuthi sifike ngobuningi bethu siqhamuke endaweni ezahlukene sizela endaweni enomlando obaluleke ngendlela eyisimanga. Sekusele insuku osungazibala ngeminwe ukuthi sifike lapho esizovota khona. Akhona ka mahemhem athi igebengu zakha amavoti amaningi, angazi noma iqiniso yini. Kodwa ngoba sinabadala, sinoNkulunkulu, sinoJesu, sizobabamba uma beke benza lokho. Sobabamba nje. Ngifuna ukunibonga nonke. Ngibonge amakhosi esibe nawo kanye nathi. Ngiyathembisa ukuthi amakhosi ngemva kweminyaka eminingi sukela sathathelwa ubukhosi bethu kuyaqala ukuthi amakhosi ahlangane ngobuningi kukhulunywa ngento yezwe lethu. Lento iyasifudumalisa, isinika ithemba ukuthi asambi sodwa, sihamba nobaba bethu, sihamba nababusi bethu. Ngokunjalo ngifuna ukubonga abefundisi okuyibona abasikhulumela nomdala inqangi, abasikhulumela nabadala bakithi nakho konke. Ngibonge nje nonke bantu base South Africa ukuthi uma kumenyezelwa ikusasa lethu nisukume ngobuningi benu. Ngijabula kakhulu ninginika ithemba, ninginika ukukhululeka emphefumulweni ukuthi manje siyashintsha indaba yenhlupheko yethu njengabantu abamnyama. Sizofana na wonke umuntu, noma kumnyama noma kubomvu. Elamanqamu kulenyanga ezayo. Uma bethi ngoba phela sedumele emasumpeni, uma bethi ke ngalonkathi iyabhubhudla inkezo, niyokwazi ukuthi kuthiwa siwathatha onke amavoti ugcwalile 2/3 majority, iyobe ibhubhudla ke inkezo. Ngeke sibathuke kwelakithi siyesithi iyabhubhudla inkezo. Ngeke ngisho ngoba abangaziyo bothi ngiyathuka kanti angithuki, ngiyakhuluma. Amandla awethu
ke rona. All power, all power. Kwaza mkhonto kwaza, kwaza mkhonto kwaza. Umshene wami, mshene wami, umshene wami, mshene wami, umshene wami we baba. Awulethu umshene wami, mshene wami, umshene wami, mshene wami, umshene wami we baba. Umshene wami, mshene wami, umshene wami, mshene wami, umshene